Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Umengameli we-ANC kuleli Cyril Ramaphosa uhambele isifunda saseThekwini ngenhloso ke yokuhlangana namalungu aleli qembu kusonake lesi sifunda ukudingida inkinga ebhekene nalo leli qembu. Phakathi ke kwezinto ezithe zadingidwa inkinga ke ebhekene nomphakathi yokwantuleka kwamathuba omsebenzi, udaba lokucisha kagesi kanye ke nokuzama ukuvuselela ke lona ke iqembu le-ANC. Ekhuluma ke nawo lamalungu uRamaphosa waphonsele ke inselelo ukuthi ke akubeke emahlombe awo ukuvuselela ke lona leli qembu ebhekene ke neyinkinga. uRamaphosa ke uphinde wabalula ke ukuthi lamalungu akhulume ke udaba lokukhathazeka ngobugebengu obhekene ke nalo iTheku oludla lubi. Yize ke ekunqumile ukuthi ke lo masipala waqashile ke amaphoyisa abalelwa ku400 kepha ke uthi ke sikhulu isidingo sokuthi ke aphinde engezwe. REC, since its election in April in 2022, has remained unwavering in its commitment to unity and stability within the region. And I want to commend the REC for continuing to lead the region through insisting on unity and also ensuring that there is stability. When there is disunity, the ANC and our people more broadly will never be united. But you also talk about a surge in crime, that acts of criminality are at a high level, including murder, drug-related offences and theft, and it is widely known that a high rate of crime can discourage potential investors, further deterring the region's economic development. To address this escalating crime rate, the municipality has taken proactive measures by boosting its law enforcement process by recruiting more than 400 Metro Police officers. Because we now have a minister who is looking at electricity generation in an introspective manner, who is looking much as, yes, we keep seesawing between stage 5 and 6, and some people fearing that we might even have a complete blackout, which the minister has said, no, we're not going to get there, because we're managing the grid properly. Khona manjalo unobhala jikelele we-ANC uhambele isifunda iMoses Mabhida njengoba ke isigungu esiphezulu sokusebenza kwayo i-ANC sikanise khona ke lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Ukuzwa ke kabanzi ngalo ke uhambo lwakhe siphonsa ke intambo kuza kwethu okhona khona le kuyona le ndawo yaseMoses Mabhida. Asibonge zakwethu njengoba usushilo sikhona la eMgungundlovu kwaNdongazibovu okuyilapho unobhala jikelele weqembu le-ANC ufikile embalula ehambele khona njengohlelo ke labo ubuholi ke be-ANC kuzwe lonke bebethe chithisaka esifundazwe KwaZulu-Natal. Akukwavula zibhuqe apha kusetyenzelwa abantu elo xesha apha bekwavula zibhuqe kuzenzelwa liphelile ngoku. Xa uba uyamosha sakunyathelo kwetrain yeGautrain sikubekele bucala siqhube siye phambili nabantu sisebenzela abantu. Okwangoku sisathatha ii-reports zee-branches zizawusixelela ke zisinikeze isithombe sokuthi apha kule region sime njani siyi-ANC. Yintoni ekufuneka siyilungisile engundonakele, yintoni undoqo ekufuneka sijongane nawo siwulungise ngokukhawuleza njengoba kuthethwa apha eMsunduzi ingxaki enkulu apha ngamanzi. Isifunda iMoses Mabhida sikuthakasele kakhulu ukuba khona ke kwakhe unobhala jikelele wayo i-ANC khona la eMgungundlovu. I-ANC inhlangano eyodwa, kubalekile ukuthi from time to time i-leadership ya-national izobona umsebenzi wenziwayo ikakhulukazi emazingeni aphansi, and lokhu kuza kusiqininisha kakhulu ukwazi nokuthi kusinikeze
nomfutho ukuthi siqhubekele phambili nomsebenzi we-organisation. Uzokhumbula ukuthi-ke kukhona-ke izingqinamba ezihaqeke ubuholi be-ANC la khona KwaZulu-Natal. Kamuva nje kusanda kwesula ungqongqoshe-ke wezobuciko nezemidlalo u-Amanda Bani. Kanjalo-ke nalokhetho lokuchibiyela la kwamuva la KwaZulu-Natal, i-ANC isitshengise ukungenzi kahle khona kakhulu. Sizayiva lento, sizababona ukuthi bakhokhela kanjani ngoba size apha sizokwakha, sakha umbutho wethu, asizange uzochitha. Bakhona ke abantu abahambisa ulwimi lokuthi size apha sichithe umbutho. Sihambela izifundazwe, siphumela impopo, silungisa lonto ingondonakele. Ekuhambeni kwexesha xa sibona ukuthi hayi akho nto elungayo apha, akho mbutho apha, kungelo xesha ke sawuthatha isigqibo sokuthi hayi siyawuchitha i-leadership yale province. Kazange akushiye ngaphandle lokho okokuthi-ke ubuholi besifundazwe kukhona okungaboni ngasolinye kukona. Nalento yokulwa phakathi kwabo funeka iphele. Awunawude ulwe nomuntu wonke embuthweni ingathi singumbutho andiyazi intoni na. Awunayifanisa noba intoni na, into engengombutho andiyazi uyibiza ntoni. Asinawuhlala sisilwa okoko. Inkomfa ziyafika zigqithe, masilwe ngezinto zosebenzela abantu. Umuntu ongasebenziyo ngoku simbeka bucala, sinikeze abo ngathi bakhuthele baqhubeke ngomsebenzi. Kunconywa ukuzinikela kwabahlengikazi kanye nokusebenza ngokuzikhandla ngaphansi kwezimo ezinzima ababhekana nazo mihla namalanga. Lokhu kuza njengoba umhlaba wonke ubungaza usuku lwabahlengikazi olubizwa nge-International Nurses Day, umcimbini-ke obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iKingswell ithini eMlazi eThekwini. Kuzokhumuleka-ke ukuthi-ke amagalelo ezisebenzi zezempilo agqemeke kakhulu-ke ngesikhathi kuhlaseleke igciwane le-COVID-19 njengoba-ke bekuyizo bezisekhaleni lempi yokulwa nokhuvethe. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal uzibophezele ukwakha ubonda okuzoqoshwa kulo wonke amagama abasebenzi bezempilo abadlule emhlabeni ngesikhathi kuhlasela igciwane le-corona. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe walomnyango ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokubungaza abasebenzi bezempilo i-International Nurses Day eMlazi eThekwini. This wall of remembrance will have a list of all the nurses, the health workers that we lost, so that even their families will know that we will never forget them. Even their families will know that abantu laba esasihamba nabo, abantu esasebenza nabo bawa bewa besemsebenzini, and ngalokho we will always appreciate the work that they did and we will always remember them. So soon we will be unveiling that wall of remembrance and we will indicate ukuthi izobi kuphi. We hope that we'll be able to put it up a head office so that everyone who wants to go and see it, or anyone who wants to go and see it, they can be able to do so. Kuzokhumbuleka ukuthi laba basebenzi kudingeke ukuba baphinda-phinde umfutho ababesebenza ngawo ngesikhathi kuhlasela ukhuvethe nokuba kubeka engcupheni izimpilo zabo, kwazise yibo ababexilonga futhi-ke benakekela ababehaqekile. Ngaphezu kwalokho kuphinde kwaba nezikhukhula ezihlasele sona lesi sifundazwe nazo eyiphoqe ukuba basebenze ngokuphindiwe. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule abasebenzi bezinywena inehawu kanye ne-PSA bangenele imbhikisho nalapho-ke babefuna ukunyusela imholo ngenxa yokusebenza ngaphansi kwezima ezinzima. Usimelane uhlabe ikhwelo emphakathini kanye nakubahlengikazi ukuba bahloniphane. Umphakathi uma ufika kuma facilities ethu siyacela phela ukuthi umphakathi awusihloniphe nathi sihoneze. Siyacela ukuthi umphakathi awusiphathe kahle nathi sihoneze, so that sizokwazi ukuthi sisebenzisane. But leyo request ke iya in as much as iye emphakathini iyaya nakuthina sihoneze. Kubalekile ukuthi nathi siuphathe kahle umphakathi. Kubalekile ukuthi nathi sisebenzisane kahle nomphakathi, so that le antagonism ebukeki khona between ourselves as health workers and community, we deal with it once and for all. Lomkupho uqalwe ngemashi kanti kulindeleke ukuba lo mnyango wenze ucwaningo ngemndeni yabahlengikazi abeyisikhombisa bakuso lesi sifundazwe ababeyingxenye yabanga-20 abaya ezweni laseTanzania ukuyogelekelela kulomkhakha. So we have decided, because we were also approached by iDinosa.
In as much as we are approached by DINOSA, we will request that it becomes a partnership with all the other unions. We have decided that we are going to do a proper research, where did they come from, and celebrate the work that they did somewhere in the next month or two. So we will have another session at Kishifana and Alena, but that will be celebrating the work that was done by those nurses. And the intention of that, again, is to bring the work of the nurses to the center so that the people of this province understand that we can never have a functional health system without having nurses, and without having nurses that are able to be functional. Ezindabeni z1KZNTV, kubikuntombi khona Mvubu, ngiseThekwini. Ufuna izimpendulo umndeni wakaMkhize ezinqoleni esigodini sasemobeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal kulandela ukuzilengisa kwendodana yabo uZithulele Mkhize oneminyaka engama-31 nowatholakala ngemva kokulahleka izinsuku eziyisithupha. Ngokusho kokhulumela umndeni uThobisani Mkhize uthi umfowabo utholwe ezilengise ngocingo emanxiweni akuba madala. uThobisani uthi namanje abakasazi isizathu sokuzibulala komfowabo futhi akashiyanga ngisho incwadi. Umndeni wakaMkhize ezinqoleni esigodini sasembeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe uthi kuseyindida ukuzibulala kwendodana yabo uZithulele Mkhize otholwe emanxiweni akuba madala ezilengise ngocingo ngemuva kokuduka izinsuku eziyisithupha. Ngokusho kokhulumela umndeni uthi umufa kashiyanga incwadi echaza ngesinqumo asithathile. uThobisani Mkhize uchazela iziko lezindaba. Hamba kumfowethu wako-12 emini wahamba eyokuxoxisana naye lo mfowethu nginesiqiniseko ngeze ukuthi bahlangana naye lo mngani wakhe wawahamba ethi uzobuya fika la ngiyatshelwa la ekhaya ukuthi abangani bakhe lo yedwa babuxabane naye bafikile bowuthula abangani bakhe abaclose naye bazombuza ukuthi abesithi sombheko emsebenzini asimtholi lakubo bese sisukumele lapho ke nathi indaba ukuthi awu nasemsebenzini lo muntu ake kusukela ngolesibili bona ufika umgqibelo isikhathi eside kangaka simthola umfowethu. Mangifika lapha fike ngibone ngiqale inkobe ngewindi ngithi ayinangu nje ukhona umfowethu oflathela ubhekele hayi ngisondela mangisondela yibo kuneplango phezulu likobile kunocingo eliseplangweni qale ngithuke lapho ke nami mathi ngiyabheka ikhanda libheke phansi jike ngibuye iqhuba uthi ngaphandle kokuthi umfowabo uvele wasula emsebenzini abazi yini emdinile ekutheni umfowabo athathe isinqumo sokuzibulala. Kwakumuntu esifazane owathi sayi kungawuyeka kanjani umsebenzi ekubeni unezingane ezingaka ngayibamba lapho nami indaba ngathi mfowethu uyawuyeka umsebenzi ngathi mfowethu ngiyawuyeka umsebenzi ngathi mina njengoba unezingane ezingaka yebo uyena uzithathela umphefumulo mfowethu. Umndeni unxusa umSamariya ngabalekelela ukuze bakwazi ukufihla ithambo likamfowabo njengoba benenselelo kaMasingcwabisane. Singakujabulela mhlambe kulesimo esivesivelele ngoba nathi besingahlelelile ende omasingcwabisana abaningi bayanqaba umuntu mabe ezithathe ngalesimo ukusisiza kodwa makukhona umuntu ongalula isandla singakujabulela lokho besicela nje abavela nesandla singajabula impela singabonga kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando sicele ngisezinqoleni. Ake sihlabe ikhefu futhi sihlangabezene kanjani mesibuya kodayisa. Asibingelele sikwamukele mongabe kusanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubungazwe Olwabahlengikazi emhlabeni. Indida ngotholakale ezilengisile kanti ke kungenelele umxazululi kumkhandlu weTheku. Njengendlela yokuzama ukuletha uzinzo kanye nokuqhamuka ke nezisombululo ezinkingeni ezibhekene nomkhandlu udolobha iTheku, umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu unquma ukufaka ngaphansi kwesigaba 154 somthethosisekelo. Lokhu ke kwamukelwe ngezindlela ke ezingafana amaqembu ezepolitiki kulomkhandlu njengoba ke ethi yize kwamukela lokhu uhulumeni ke uthathe isikhathi eside ukwenza ke lokhu ubeke lo masipala unesikhathi eside futhi ubhekene ke nezinkinga. Kuhlukene imbono emaqenjini ezepolitiki emkhandlini waseThekwini ngesinqumo somnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu sokungenelela kumasipala iTheku ngokwesigaba 154 somthethosisekelo. Amaqembu aphikisayo kulo masipala akushayela ihlombe lokhu kepha athi ke akholelwa ukuthi uhulumeni ngazwelonke kanye nawo isifundazwe
udembeselile ngesimo esibhekene neTheku. Siyawamukela ukuqokwa kukaMnumzane lo ozongena ngosection 154 we-Constitution ngoba kade si-Action SA isikhalaza sithi isikhathi sokuthi uhulumeni kusifundazwe noma kuzwelonke ungenelele uqinisekisa ukuthi iTheku lithola umuntu ozokwazi ukusiza noma ukulawula ukubuyisa uzinzo eThekwini. Kulindeleke ukuba loyo obengumqondisi kwelikaMengameli uCassius Libisi ahole izinhlelo zokungenelela ukulekelela lo masipala. Lokhu kuza nje kuzokhumuleka ukuthi lo masipala ubhekane nezinkinga ezifaka phakathi ingqalazinda esiphelelwe yisikhathi nokugqama kakhulu ngemuva kokuhlasela kwezikhukhula ngonyaka owedlule kwazise kwaholela ekugelezeni kwendle ehlalisela ibhojozi umphakathi kanti kuzokhumuleka ke nokuthi kwaholela ekuvaleni kwamabhishi isikhathi eside ngonyaka owedlule. Abe-DA kanye ne-IFP bathi ke izinkinga ezibhekene nalomkhandlu bezidinga ke ukuba ufakwe ngaphansi kwa-section 139. CDA lapha eThekwini siyakwamukela ukungenelela kahulumeni wesifundazwe endabeni zokuphahla kumasipala waseThekwini ngokulawulwa isigaba sika-154 somthethosisekelo wezwe. Sikwamukela kodwa siqonda ukuthi sekuthathe isikhathi eside umonakalo osumkhulu wenziwe. Siyakholelwa ke ekuthenini lesi sigaba sokungenelela kahulumeni wesifundazwe asiphelele asanele ngoba sikholelwa ukuthi lo masipala waseThekwini ufakwe ngaphansi kweso lomlawuli ngokulawulwa kwesigaba sika-139 ukwenza ukuthi umasipala uphathwe umlawuli ngokugcwele. Isimo saseThekwini asisho-ke lokho ukuthi kudingwa nje ukuqiniswa lapha nalapha. Section 154 oqala nje siyawuquestion athini ukuthi ngabe lokho kuhlale kushiwo ukuthi ANC yenza i-cadre deployment ukufaka abantu abanobulungu babo abanganawo amakhono ngabe sekuyiqiniso lokho. Esitatimendeni esithunyelwe abakwa-COGTA baveza ke ukuthi kakuwona kuphela lo masipala ohlinzekwe ngozosiza njengoba iminingi neminye. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uthi ke kungenzeka ukuba ngalokhu ukhongolose wenze lokhu ngokwazi ukuthi ke lo mthetho uzovuna bona. Imikhandlo eminingi ANC la ebengaphethe kahle khona ayivamisile ukuthi isebenzise lo mthetho lo o-section 154 ivamisile ukuthi isikhathi esiningi kube bathumelele ulento umkhandlo ungena ngaphansi kwa-admin so emkhandleni la basuke bengayiphethe benza isiqiniseko sokuthi bayashesha ukungenelela khona. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Awakaziwa namanje ukuthi-ke ngawakabani amathambo omuntu osekuphela iviki etholakala entabeni yaseNsamathe eMsinga-Top maphakathi-ke nesifundazwe saKwaZulu-Natal. La mathambo atholakale kungakapheli nesikhathi esingakanani kube-ke nokuzamazama komhlaba kule ndawo okushiye-ke umgwaqo kanye nentaba iqephuke phakathi nendawo. Sekuphela inyanga amathambo atholakala entabeni yaseNsamathe eMsinga-Top lapho kwaba nokuzamazama komhlaba okwashiya intaba kanye nomgwaqo oqhekezeke phakathi nendawo. Ukubuza koni ngubane uthi lamathamba atholakala mhla ka-5 April kulonyaka. Lento yenzeka ngomhla ka-April 5 2023. Sasizihlalele nje sisekhaya kufika nje abafana ababili basixoxela bathi hayi bebeyihambela babuye entabeni ngekhashana nezantamba amanyana. Manje bathe beyihambela beye entabeni khona lapho njalo kuleyo ndawo leyo yomgwaqo oqhephukile ovumbukile. Bathe beyihambela nje begudla mangenhla lapho bebhekela nje into zabo nawo beyihambela. Nakho-ke sebebona nje into ebethusayo emhlohlanyana sengathi ikhanda lesilwane. Bayibuke basondela eduzane ngokukhulu kusaba nokuthuka kodwa futhi besabi ukuthi hayi cha asiqondi kuyini lokho. Hawo bathe nje bashiya leyo ndawo leyo yesigameko kodwa futhi ingqondo zabo zingekho clear ukuthi kwenzekani. Uqhube ngokuthi emva kokuzwa izingane bahamba bayobheka bawathola kanti babikela ubaba oyakhe eduze kwalapho oqhephuka khona umhlaba. Sithema sifika khona impela sesibhizi-ke lapho sibukisisa kahle sonke nodelani ngubani hayi sibone sivumelana sithi cha umuntu lona njalo ngenhla kaShoshovu njalo le ndaba yenzeka nje lapho ngenhla kaShoshovu. Sithe sisuka lapho-ke ekhaya ngenhla lapho sasibuka khona yonke lezi imanga nemgilingwane sidlule ngenhla ekhaya lapho kaNgubane kaShoshovu Ngubane lena lo 2000 njengamanje ngazo njalo imanga lezi zomgwaqo okhephukayo nomhlaba ozamazamayo. Simxoxele ubhuti lapho sithi hayi bo nakhe sesikubonelela ngenhla
njengobhuti omdala siyacabanga ukuthi uyena vele walithatha udaba wadlulisa elidlulisela kwabanye abakhulu. Kanti obakhile eduze kwalowo mgaqo nentaba ekutholakale kuyo lamathambo uthi lokhu kumphoqile ukube esuke kule ndawo. Ungubane emphahlele uthi lokhu kubamangazile njengoba bengakaze bebone ithuna kule ndawo. Kuthe ukuqhekeze kumhlabathi lona ubheka phezulu kwavuleka amathambo umuntu siqale sabona ngekhanda livela lapha entabeni akhona ngisho ithuna elikhona lapha akaze kwaze bakhona ngisho ithuna indawo nje ihlala sikhona lapha sikhulile khona akukho muzi okwaba khona lapha kwavela ikhanda sithe salimangazwe ikhanda kwavuleka sabona nazi imbambo sithe sabona imbambo nazi ingalo sathi sabona lokho na kumhlandla sangazi lethu ukuthi yenziwa yini kungiphoqile ngempela ukuthi hayi ngicine sengisuka ke lapho. Kanti ikhansela lendawo umthandeni Miyeza uthi lokhu abakwazi kwenziwa yini ube esenxusa bomnyango wezemvelo ukuba beyisukumele le ndaba. Besicela lanokuthi umnyango wezemvelo uke uze nje uzobheka nawe ukuthi ngempela yini le kunemiziki eminingi ela ngenzansi engaphezulu ka10 evalelekile la imonto azenyuki imonto azehli akwenzeki lutho nje sekhamba abantu kuphela la nesicelayo ukuthi loyo onganesandla okwazi ukwelula nje akwazi ukusiza abonde kuya kanjani phambili. Khona manjalo lolu daba belingakadluliselwa emaphoyiseni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngisemsingathop. Owesilisa wakwesakamthetho empangeni enyakatho nelikaMthaniya uSanele Khumalo owenza izifundo ke zobuthishela esikhungweni iUnisa uthi kumsizile ukuhlaba ikhwele acela usizo kumasipala umfolozi njengoba kuyiwona umsizile ukuba ke umtholela abaxhaso ukuze azokwazi ukuqedela izifundo zakhe. Lokhu kusho ke ngenkathi inkampani iMax Prof inikeleleke abafundi abane ngemfundaze yokuqedelela izifundo zabo ezikhungweni zemfundo ephakeme. Banyelwe inyoni esandleni abafundi abane abasuka ngaphansi kwamasipala umfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal nabe bebeswele imali yokuqedela izifundo zabo ezahlukene kwisikhungo zemfundo ephakeme. Labafundi bathole ukusizwa inkampani okuyiMax Prof kanye neEST Sosengi kokubambisana nomasipala umfolozi. Omunye wabafundi othole usizo uSanele Khumalo unxusa intsha ukuba ingapheli amandla izinikele kwimfundo. Ngifunda eUnisa but I've completed my studies at eUnisa. Kwase kuba ukuthi ke ngiba nama outstanding fees bese kunzima ukuthi ngikhokhe and then ngase ngicela usizo via municipality and then base bengizamile nalama companies iEST Sourcing nenakhuzana noMax Prof and then bangifunda ke for ibhasari banginikaze yona la of which is izongisiza kakhulu ukuze ngikwazi uncomplete ama studies ami graduate then nje ngibe right nje ifundo engizenza ngathi ngispecialize ku-intermediate and senior phase languages bese kuba mathematics so ku-youth especially ku unemployment ingaka ngiyayikhuthaza ukuthi ayifunde. There's nothing more important kulezi insuku. Isikhulu esiphezulu kwinkampani iMax Prof uPractice Ramdasi uzwakalisa ukuthi beyinkampani ekholelwayo ebuyiseleni emphakathini kwazisa abantu babhekene nezimo ezinzima njengoba umnotho wakuleli ubonakala ufadabala. Kanti uphinde wanxusa nezinye izixaka uba sponsor esivivaneni. Operational business for the past 22 years. We are one of the very few companies out there that give back to communities that we operate in these uncertain times, especially as we all know with the issues of load shedding, the crisis that we are currently undergoing. Jobs are not easy to come by, and it becomes even more difficult, especially if learners or students are not privileged enough to be given a chance to study. And having come from unfortunate backgrounds myself, I know first-hand experience what it's like to struggle and get out there. So I encourage other companies in similar business sectors as ours to make a difference, change lives. Imeyo masipala umfolozi ithemva kokuba bekhiphe yonke imfundaze kubafundi bakaMantulekeni kokuqala konyaka babe sebefaka izicelo kwizikampani ezizimele ukuba silekelele labafundi abane ukuze baqedele izifundo zabo esikhungweni zemfundo ephakeme. Kusho ukuthi umuntu udlulisa ukubonga kakhulu kulaba benkampani yakwa EST no Max Prof kusiza bedlulisele ebantwaneni. Sizokhumbula ukuthi nathi somasipala sakubeka eqhulwini
ukusiza ukulekelela abafundi. Ibudget besikade sinayo esisebenzise ngoJanuary sisebenzise yaphela. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo kwaMbonambi. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya eTolo. Asibingelele sikwamukele mongabe ke usanda kusijoyina ezindabeni zethu nazi izihloko esithi ezihamba phambili namhlanje. Kubungazwe olwabahlengikazi emhlabeni. Indida ngotholakale ezilengisile kanti ke kungenelele umxazululi kumkhandlu weTheku. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u19.36 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.25 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u21.15 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2,008.85 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ubu$74.98 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lekhilikithi labesilisa uThemba Bavuma uhleka yedwa kulandela ke ukuqinisekiswa kokuthi iqembu lakhe selingenile ke endebeni yomhlaba yalonyaka yomdlalo owodwa yosuku olulodwa i-One Day International okuyi-ODI ngamafuphi. Ama-Proteas angeke kasagudluzwa endaweni esishiyagalombili kwi-ICC World Cup Super League ngenxa yokuthi ke umdlalo wokuqala ke wochungechunge obuphakathi kwe-Ireland kanjalo neBangladesh ubhuntshisiwe ke imvula ngolesibili. Njengoba kumdlalo wokuqala kungaphelanga, ama-Proteas asejoyine iNew Zealand, i-England, i-India, iBangladesh, i-Australia, iPakistan kanjalo ke neAfghanistan njengamaqembu ke asazibekele indawo endebeni yomhlaba ke ezodlalwa ke eIndia kusukela ke ngoMfumfu kuze kube ke uLwezi walonyaka. Ake sikubhekele isibikezelo sezulu. Mbukeli zingakade sikuphathele zona ke sihlangabezena kanjani futhi ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo.